cishe impela ngazi ukuthi sabuya nenyamazane eziyisithupha ngalelo langa kuseyihlambo lengonyama kungakabi lapha isiyozingela yona ibhubesi ngoba abanye bangakuhlanganisa bathi kwenze kanye cha kwaba kodwa okwehlango futhi yiyo eyawisaqala nje inkonkoni masifika lapha nesiqiweni phezulu komkhuze iqhelile njengalapha ayinyakazanga ngoba yayimi nje ibheke ngakithi nayo futhi ibuka abantu kwathi nje khithithi yalala phansi khona lapha indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula likajama ichithekile ichithwa ingqole endala yakithi kwamalandela Inobo Heritage TV zibuya inhlazana. Nina besilo nabendlela mithi yamakhosi edla kwezindi ihlahla nakamdlobombane vudla amadoda siyanibingelela kuphi naphi lapho nifinyelela khona ubuka lo mkhiqizo wenu nomsebenzi nomhle kangaka siyanimema ukuthi njengamanje nibe kanye nathi zibuya inhlazane ohlelelweni oluhlabahlosile kakhulu esinethulela kulo izindaba ezithinta umlando wenu ezithinta imvelaphi yamaZulu namasiko nazonke yonke imikhosi ezakayo endlunkulu. Mina ngumntwana uNkinopho umfoka Melikazi azisengwayimike mina ngibamba ithunga zisengwayingweve endala enyosi yesilo eyinduna engonyama ubaba umsindazwe wena kaMsushwane asikwemukele ibingelele nababukele emakhaya. Lawe zitha ngibingelele kumntwana nakubo bonke ababukeli nabalaleli balolu hlelo oluthi zibuya inhlazane okungenye yezinto enkulu kakhulu kwaZulu ukubuya kwenkomo inhlazane kuba kwakusho impilo kubantu abazodla lolo lubisi kusho impilo nakuwo amankonyane ngoba lapha sibeqala ukudibana nonina elokhu ehlukaniswe ngayizolo usihlwa ngakho ke umsebenzi yomkhululo nomhle manje umntwana mayethi yena kasengi usengayo umdletshe nomdletshe uthi cha akwazi ukusenga inkomo yazendlunkulu noma usenga yena kodwa usuke kusengwa sendlunkulu ngoba phela konke umuntu akwenzayo ukwenzela endlunkulu okhokho bethu kwakuthi mabelapha yana behlabanile hayi ukuthi babe ibongabona ngalokho kuhlabana kodwa kwakuthi ebulela umuntu bese kuthiwa lo muntu ingonyama wadlubana wamshaya phansi kodwa uma kwabe indaba zalo ngoba konke kwenzelwa ohleze emdlalweni hayi ukuthi umuntu usuke ezenzela yena indaba ezi wena kaMsushwane sithokoza kakhulu umsindazo mbukeli lapha ekhaya uhlelo kwezibuya inhlazane njengoba sengingasho ngihamba nenyosi yesilo inyosi umdletshe namhlanje ke msindazo ngifisa sibuke kakhulu udaba olwasithinta sonke njengesizwe samaZulu njengoba sazi ukuthi kuthe sisendlini kwawubhaqa siphumela phandle kwashona ilanga kwebuza isilo umdlokombane sibhekile sonke ngenhlanhla enkulu kaNkuluNkulu kwakusekhona umntwana waphinda angene kukhona wena msindazo njengenyosi yesilo okuthe njengokwesimo esiyasenzeke ngokwesiko impilo lethu ukuthi kube khona umkhosi owenziwayo okuthiwa umkhosi la kusuke kwenziwa khona ihlambo lomnumzane nje ekhaya kodwa kwakungokwehlukile uma ngabe kwenziwa ihlambo lengonyama mhlambe umsindazo ngake akasithatha sibeke ukuthi njengomuntu owayesebenza eduze nengonyama mhlambe izinhlelo namalungiselelo ayimi kanjani maqondana nokuthi seliphumile ilanga isikhona indlulamithi yamakhosi nakho manje sekufanele ithathe isihlangu sikayise kodwa kufanele edlule esimeni sokuthi isizwe senze ihlambo
lengonyama yebuzi leyo mhlawumbe ake sihululele umsindoze kulelo daba. Ngithokoze wena weNdlovu nakubo bonke abesilo ngomunye wemsebenzi lowo owabalukhuni kakhulu Sindazi. kodwa futhi kungomunye wemsebenzi owawubaluleke kakhulu esihlalweni sobukhosi eNdlunkulu esizweni sonke sikaZulu ngoba umntwana seke walinganisa ngokudlula nje kwendoda egcekeni kungakhulunywa ngokushona kwelanga kungakhulunywa ngengonyama ngoba phela makuthiwa inguyise wabantu isuke nguyise wesizwe sonke ihlambo layo ke lisuke libalulekile ngoba lisuke lizokhulula lizokhanyisela isizwe sonke kanye nomhlaba wonke wakwaZulu inhlabathi esihlezi kuwo. Ukubuya ke kulokho na uba kuyihlambe lenziwa ngobuhiqihiqi umuntu angeke akuyeke lokho ba siqopha umlando lapha wento eyenzeka siqopha umlando lapha engaba ingxenye yawo. Leli hlambo lengonyama ngizothi lenziwa kabili. Sindazi. Kwaba khona elenziwa kuqala esigodlweni kwaKhetha uMthandazo kodwa elingenziwanga ngokubambisana ngisho kwendlu yengonyama kuyiyo yodwa. Okunye okwenza lelo hlambo libe lukhuni ngokwesinto yingoba sizokubeka kucace ukuthi ingonyama ikhothame ngomhla zili-12 enyangeni yesithathu enyakeni ka-2021. Sindazi. Kwathi ngomhla ka-29 ku-April inyanga yesine kwase kudlula umntana enkosi futhi sekukhothama yena emhlabeni. Sindazi. Ihlambo ke selizokwenziwa ngoJuli. Umntana enkosi kusembethwe inzilo yakhe ngoba ekhothama ngo-29 April yayingakapheli ngenyanga yesibili. Njalo. Ukuba kwakubanjiswene kahle kwakufaneleke lime lelihla kuze kukhunyulwe ichibi eNdlunkulu zokudlula noma zokukhothama kwendlovukazi umntana enkosi. Sindazi. Uma ke lenziwa lelo hlambo ayibangabikho indlu yakwaKhangela yonke ngoba yayisazilele indlovukazi okwangasho futhi ukuthi indlovukazi unina wabo kuphela izala bona kuphela ukuthi indlovukazi izala bonke abantwana begonyama usithi. Sindazi. Noma ungababiza ngabantwana benkosi noma ungababiza ngamazinyane kodwa nje bonke waphela ubegane inyama. Bengenzela nje ukuthi lapho singene kahle kwaphoqeleka ke ukuthi ngemva kwalokho ingonyama kwaKhangela yenze ukugeza yona nendlunkulu nesizwe ukudlula emhlabeni komntana enkosi phambi koba kuthathwe umsebenzi wehlanga. Sindazi. Yakwenza lokhu-ke ngempumelelo. Yayisizokuthatha-ke umsebenzi wehlambo lengonyama elenziwa ngenkulu impumelelo sabakhona isizwe labakhona ibutho yaphuma-ke iyozingela kanye nebutho. Sindazi. Isho impela ngazi ukuthi sabuya nenyamazane eziyisithupha ngalelo langa kuseyihlambo lengonyama kungakabi lapha isiyozingela yona
ibhubesi ngoba abanye bangakuhlanganisa bathi kwenzeka kanye cha kwaba kodwa okwehlanga futhi yiyo eyawisa kuqala nje inkonkoni masifika lapha nesiqiweni phezulu komkhuze iqhelile njengalapha ayinyakazanga ngoba yayimi nje ibheke ngakithi nayo futhi ibuka abantu kwathi nje khithithi yalala phansi khona lapha hawu zaphinda-ke sazuthi esibili kwabanyamazane noma kwaba impala noma kwaba yini ngoba zabantathu impela ezabulawa yiyo kwasekuthi-ke abanye nabo kwaba zabantathu cishe sesifika lapha esangweni nje esigodlweni zazikhona futhi insizwe zayiphume nganye indlela nazo ezasey'bulele impela ngithe intathu impela ngangithi nginyamazane zehlambo zaba kusishiya ngalolunye kwaba-ke ihlambo elihle kakhulu elenziwa esigodlweni kwakhangela okwase kusho ukuthi-ke ingonyama lapho isivulwe ukuthi isikhanyisele isizwe sonke njengesizwe sayo njengoba ukushona kwelanga lalishonele wonke uzulu. Ngingathi impela ngangikhona lenziwa lelo hlanga kakhulu-ke kodwa umuntu engeke ayekele ukuthi iqhaza elikhulu elabanjwa umntwana wakwaFintangene ekuphumeleleni kwakho konke lokho kanye nomntwana wakwaFihlinqe ekuphumeleleni kwalo lonke lolu hlelo lwehlanga nendlunkulu uGwabini nendlunkulu uNtombela nabo bonke ondlunkulu babantwana abanye wabantwana indlunkulu yabantwana balapho oSuthu yayiba khona nezinye indlunkulu ukuze kuphumelele ihlambu lenziwa ngamagama aqinile umntwana waFintangene nawo umntwana wakwaFihlinqe. Ngicabanga ukuthi ngake ngibeke lapho ibe mihle ukuphendula imibuzo. Sithokoza kakhulu Msindazwe. Mbukeli lapha ekhaya zibuya inhlazane njengoba sengishilo umntwana uNkinobho ngihamba neNyosi uMdletshe ingwevu nje endala okuyona impela-ke ewusomlando nekuyona eyazi kahle kamhlophe nakangcono umlando wethu nangamasiko ethu njengoZulu. Mhlambe-ke wena kaMsushane-ke sibuke nje kafishane ukuthi esigabeni-ke esilandelayo la ibhubesi selozingelela elinye ibhubesi ngoba ngiyathanda ngoba emlandweni nasey'bongweni zengonyama uMdlokombane kukhona iy'nhlamvu ey'velayo ukuthi ibhubesi elibingelela elinye ngomjotshantaba ukuthi kwase kubhekana amabhubesi amabili. Kodwa-ke mbukeli lapha ekhaya ubukela uhlelo lakho Inkinobho Heritage TV zibuya inhlazane. Uma uthi uyaqala ukusibukela-ke kufanele usilandele ey'nkundleni zokuxhumana usubscribe ulandele uhlelo lakho ku-YouTube ukuze ukwazi ukuthola-ke zonke iy'nhlelo zakhe ey'hlaba ehlosile. Msindazwe nakho-ke manje indlela mithi yamakhosi isiyaphuma iya kuzingela ibhubesi ngenhlanhla ukhona eduze kwayo kwawuthini kuwena Msindazwe noma ukusibeka nje esithombeni? Ngenye yezinto naleyo wena weNdlovu ejule kakhulu ngoba phela lapho kwase kukhulunywa ngokuthi iyongena esibayeni ngonyaka okuyisiko elikhulu lakwaZulu mase kukhulunywa ngokungena kwengonyama esibayeni ngoba kusuke kungena uZulu wonke kungena abasenhlabathini abake babakhona abanguZulu ongamakhosi ongamabutho kaZulu okuyindlunkulu okuyikho konke kwaba-ke nomzuliswano omningi kubalwa izinto ekufanele zenzeke lapha kwase kubhekwe entweni enkulu njengoba nani nabona ukuthi kwaba ngakanani ukungena abantu babengakanani ukungena kwengonyama esibayeni. Kwabe sekuba khona-ke ukuthi ngesibindi sayo-ke indlulamithi yamakhosi yathi yona ifisa ukuba phambi koba ingene esibayeni ingene singena nongangahayo uzibona impela ukuthi cha iyikho lokhu ecabanga ukuthi yikho nabasendlunkulu abathi iyikho
kwake kwanzima-ke nakumntwana waphinda angena ngoba wayebona wenkosi ukuthi nguye undunankulu obhekene nalesi simo. Mangathi uyifike yasala laphana ibhubesi layilimaza uyothini vele esizweni babe uthi wayevumelana. Usuke wathinta-ke laphaya embubeni endala. Cha, embubo endala ubheda naphuma eqhuba umdlokombana ukudla amadoda wayesehlezi nje esihlalweni, enaleso silonda sokuthi kodwa naye wayefisa ukuthi engathi angabulala ibhubesi kuqala. Wagcina-ke eba naleyo nhlahla ukuthi-ke ayozingela-ke le eGazankulu. Lapha kafike-ke ibhubesi imvubu endala yalibulala khona. Kwaba nomlungu wayehamba nalo lapha uMaBright noma uBanzi engiyamkhohlwa, okuyena owayehamba naye. Lapha athi khona esethula umbiko lapha nenyoka emqondana kungumkhosi womhlaba. Wathi Zulu ngicela ukunitshela ukuthi ninenkosi, ninengonyama. Wathi bengiqala ukubona ibhubesi selike lathintwa laqhithwa uhlanga, libaleke lifulathele isidalwa esiwumuntu. Yathi bengiqala kwazi ukuthi lapha futhi siyolibulala khona lingene ehlokozini lapha, bonakala ukuthi akusondeleki, akekho ngathiwa kaye lapha yana ngoba bathi lalithi imali bovumula ubone ihlahla inyakaza. Khuluma-ke elaseGaza. Bathi kwabe sethi yena lo mlungu ayikishaye nje ifunisele ngohlahla lapha ikhwahle. Ukukhwahla kwayo uhlamvu lwafikelwa ngena nje lapha emuva kwendlebe, lwanqamula izona lo uphumela ngalo lawa khona lapho. Laphelela khona lapho isathi sakhwahla. Yebo, isathi sakhwahla. Umlingo wobukhosi kwaZulu makuthiwa ngempela ingonyama isiyokwenza into sekuceliwe sekubikiwe kwayona isiyimisele yalinqoba kanjalo-ke lelo bhubesi eGazankulu. Lena-ke mayisho lokho wabonakala ukuthi mhlawumbe kodwa-ke cha, wagcina kumntwana waphinda angene nabo bonke abenkosi beyivumela ukuthi nami-ke lapho ngawabikela amakhosi, hhayi ngokudlala. Ngoba kufanele ukuthi uma sethi wabikela amakhosi sekunzima kube ngazathi akwazi udle, uzwe nje ngisho esiswini ukuthi akukho lutho kodwa sekusela umoya kuphela. Ngaphuma nayo-ke ngaba semotweni indlulamithi yamakhosi lena khona, kwaphekelelwa khona eMkhuze. Sathi masiza labonakala liphezu kwedamu, lathi ukusibheka, hhayi lahamba isiphansi lapho lathatha inyawo lashesha layongena ehlathini, lathi lizwakala laze lasho kathathu, lacasha impela laba thathe liyacingelwa ngabonakala. Ukuthi-ke laba besiqiwu bayazi ukuthi ngalesi sikhathi santambama ayaphuma ayolala ngokucasha phezu kwechibi, enzela ukuthi iy'nyamazane mase zizophuza zingaliboni, bese licupha-ke kahle licuphe kahle elizoyidumela. Siyafika-ke lilele nje leli njengemoto yomntwana laphayana, njengoba ilaphayana lilele libhekele enyakatho. Hhayi, alinaki naka vele umthetho webhubesi liyazazi nje ukuthi yilo ngoba lalifanele kuvuka lahamba. Wayesethi-ke umlungu lo ngiyamkhohlwa-ke nesibongo sakhe lo, ngoba wafathi lapha kube khona oqinisekisayo ukuthiwa yathi wathi-ke ingonyama ingashayi kwenye indawo, iqale nje la esiphangeni. Awuhlambulukelwa ngena lapho iyobe inqobekile. Hhayi, ihlezi phambi kwami ukuthi ayingehli emotweni yokuzingela, ihlezi phambi kwami, ngihlezi esitulweni esingemuva. Akwazi ukuthi kuyokwenzeka. Cha, ngaqala nje ngayibuka nje ukubamba kwayo
isibhamu isibamba nje yasibamba nje kwathula kwathi du hhayi ukuthi isandla saqhaqhazela phela uma usubhekene nesilwane manje khona lokho ikakhulukazi esingaka abone nje kuthi quphu wasuka uthulilwa phezulu yesuka yenyuka lento makeba yayingedlula kuleli bese ukuya phezulu lathi mali buya lihlaba phansi lihlaba libheka ngakithi kwasho ukuthi hayi alisakwazi ukubambelela ngazo zombili lezi yayisishaya ngoba yathi nje imali ehlala ngafika phansi yaphinde yashaya esibili wathi maseli phansi amandla wabe sabekho basebelekelela phela kwakungethembisi kwakhona kwakusempini ingane leyana indoda hayi salibona ke lilala phansi ke nami ngaphuzu bayede bona lapho wabonga kuyahulathi lungiswa kahle sekushutha ithombe nami sikhona nje ngasishuta seninayo ingonyama ngapha bese nginazo ingonyama zombili impela ke la ishwa siyalithatha lona ehube elikhulu khona kuselapha yana la kwaZulu eselisho ukuthi hayi cha thina nje sathatha ubukhosi yakuthatha khona lapho ngalelo langa phesheya komkhosi laphuma ilanga ke sabuya ke seza nalo impela sayifica imbabazane lokhu ilindile kumakhazanyana ngoba lalivala valile impela sayifica lokhu ilindile yemukelwa uyu umntwana waphinda ngene ngalihube elikhulu kwaze kwayongenwa esibayeni ke nabo bonke abantwana nebutho elaselikhona lapho bathi ke mayifika lapha ya umntwana waphinda ngene isiko alenza engalibona ingonyama endala eyihlala ikhala ngakho ithi yona bayigezanga ukubulala ibubesi ngoba usuke impela kuyikufa nophila kwakufanele ukuthi igezwe umuntu wayenganaki nje sathi masifika ke laphana kwase khuphe inkabi lapha eyayihlophe ngabala abomfundo amakhulu ngathi wayela isikhungo epaneni phakathi esibayeni umntwana waphinda esehlelelo kwase kuthi kuhlelo lokuyethula wayeselinikeza umntwana uThuthukane wasengaphilile ukuba kube nguye uthi ke ngonyama nanzi inkomo esikugeza ngayo kulongaka osumbulele lolo hlelo kwemntwala ubona luphelelisiwe iyongena nje ke sibayeni ngakusasa nakhona okunalokho okubalulekile ukuthi konke kwenziwe laphana nje eqhugwaneni leli konke kwenziwa lapho eyathi ke mayisiphuma lapho enhlambelweni cha makabe senhlambelweni isaphuma egodlweni endlini leyo yesiZulu laphana eNdlovuni lapho yaphuma khona insizwa zibamba isikhumba sebhubesi ngapha nangapha siphezulu kwayo yona ihamba ngaphansi kwaso yaze yayongeniswa ke enhlambelweni isiphuma ke enhlambelweni ke isiza lapha ke esizweni sonke lapha ke umntwana waphinda ngene esezo iza iphethe ubhoko ngathi idondolozela ngobhoko ngapha kulesi sanje mayifika lapha yake kwenzeka konke wayeseya nenhlenhla ke okuyisona certificate sakwaZulu ngoba akulona iphepha certificate sakwaZulu kunjalo Msindazo mhlambe ke Msindazo esesigoqa nje ukwelekelela umbukeli ekhaya ngoba abanumzane bayedlule emhlabeni bese kuba khona isigaba la kufanele kwenziwe khona ihlambo mhlambe uma sisifundisa ngoba lelo hlelo zibuye inhlazane liyafundisa umbukeli ekhaya sifundisa umbukeli ke manje ukuthi kumele enze njani uma ngabe kufanele besingathi umsebenzi ofana nalo egcekeni nje uhambe umnumzane ekhaya Msindazo angithokoze magaba ngizophendula lo mbuzo kodwa bengifisa ukuthi lesi sigaba sokunikezwa kwayo inhlendla ingonyama noma abantu basibona ukuthi ayikho into eyabaluleka njengalowo mzuzu uma eguqa phansi namandola umntwana kule minyaka eko-95 enikeza inhlendla ngifuna singene kuyo sigxileke esigabeni esilandelayo ngoba ngifisa
kube khona lesi sifundo lesishiya bese singena kusigxilayo. besitha uma ke noma ubani komunye enzelwa ihlaba emva konyaka Sindazi ngoba amahlambo endoda mabili fuke kube leli hlambo elincane lezagile elenziwa ezinyangeni eziyisithupha sindazi uphunywe kuyozingelwa aqale ukubonga ngalelo langa lo osehambile bese kuthi ke emva kwesikhathi esiunyaka abanye bayenza ke neminyaka emibili mhlase kukhumula ke omkakhe sekuyihlambo ke lelo ke elikhulu okukhona leyo nkomo egeza omkakhe abanye kuye nokuthi bangakwe omkakhe amadodana ethandile ngoba benenkomo lo benkomo kodwa befanele ibe khona ke inkomo bayibona eqondana ke nalo owenzelwa ihlambo uphunyeke uyozingelwa babuye kugezwe emfuleni babuye ke bekhani bezodla ukudla ekhaya ukwenziwa kwehlambo lika noma ubani ke lelo ekhaya. Mbukeli weNkenoba Heritage TV sikholwa ukuthi ke lapha ekhaya ubheme wakholwa kulolu daba bese kwethulela namhlanje lehlambo lengonyama nokubona nje ihlambo ukuthi ke ihlambo lomnumzane ekhaya lenzeka kanjani. Sivalisa ngokuthi ke cha siphinde nisicela ukuthi nisilandeleke ba zonke inhlelo esinethulela zona nizesekele ngokuthi uqala ukusibona subscribe alike alandeleke uhlelo azonke ikhathi lapha ku-YouTube channel. Indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze engathi uyakhala uyalila uthi igula likajama lichithekile ichithwa ingqole endala yakithi kwamalandela